the kind he showed them. Yes. Them abazali was not the kind they want. Oh, eh. I, the Lord, will speak. I, the Lord, will speak. You will never rest. Yo. Kusho ukuthi enginika lencwadi engishelayo ngayo. Yebo. Umuntu mayekushela usuka ekhipha amazwi asenhlizweni yakhe. Oh, yes. Obvious lo muntu okushelayo usuka ekutshela ukuthi uyakuthanda. Yebo. Yinke nje kakhulukazi usuke angakusho konke okuningi. End of the day, end of the sentence uzothi ngiyakuthanda. Ilamazwi. Ilamazwi lawo. Yeah. Leli cala ngeke liphele ngalendlela ocabanga ngayo. Yebo. Kuhambe kujike kuthi dala labahluleke labo kuphinde kuthathele labanye njengoba nje it's a recurring. It's a recurring. Oh, yes, ingakhothi spiritual. So uNkulunkulu ukuthi khona izinto futhi azikhuluma ngalo. Oh, yes. Sisibheka ukuthi yena uthini. Uthini yena mayelana nayo yonke nje lento. Yes. Khona ke la iwarning ayisho kubantu abaconsent kuyo yonke lento. Oh, Noma ngabe umuntu individual noma ngabe abantu nani nizozwela nizoyizwa imessage nizibone ethi mhlawumbe ngabe usho uNkulunkulu usho kusibani la asazi kodwa nani nizozibonela masinizwa imessage le engizoyifunda njengamanje. Yes. Konke njalo kwenzeka ebusuku ngilele. Isentence elilodwa ngilala, isentence elilodwa ngilale, ngiphinde kuqhamuke elinye ngibhale kanjalo nje. Oh, yes. Lithi ngizokufunda nje konke. Yes. Please and a please. Bring back those cars. I'm trying to find out what was it that could make Senzo die. Wayenengwe yimali. Ake ngichazeke makuthiwa wayenengwe yimali. Ingwe. Yes. Siyayazi leopard. Yes, leopard, yes. Idle ngamabala. Yebo. Isizulu sisho njalo. Yes. Naye ke kuthiwa wayenengwe yemali, wayedle ngemali. Oh, yes. Umzimba wakhe wawudecoratewe imali. Oh, yebo. Kezwakala lapho. Also uNkulunkulu nendlela yakhe ke yokukhuluma. Le nkulumo le ngeke izikhulunywe inombani. Impela. Wayenengwe yemali. Ngoba ngathi mangithi ngiyalibuka leli sentence ebusuku akasho ukuthi wayenengwe imali. Oh, yes. Lithi wayenengwe. Yes. Wayenengwe yemali. So ukuze futhi ngikuthole lokuthi kuchaza ukuthini ingoba you have to meditate wayenengwe yemali yini ingwe yemali. Yes. Isentence ulifune ngapha ugcina ulitholile ukuthi ingwe wayenengwe yemali ingwe isiZulu sithi ingwe idla ngamabala. Yena kushuthi wayedle ngemali. Oh, yes. Oh, wayenengwe yemali. Oh, yebo. Yabona isiZulu engeke sikhulunywe umuntu omunye angazi. Yes. Come from somewhere. Zazi lokho zimlandela. Isentence elandela robbers. Oh. Kushuzazi lokho zimlandela igebengu. Igebengu ke kukaningi ngaba
igebengu qobo ngaba abantu abaclose kuwena ngabe igebengu nje inombala ezivela indlela ehlukene ngendlela ezehlukene mawufunda Proverbs chapter 23 verse 17 yangibhale kanjalo konke kune Bible reference ngala eceleni kodwa ngangiyitholela mina ke ama Bible reference base bemiqholo isiZulu esinzima angilahlekile nje kwamina nje makuthiwa base bemiqholo kusho ukuthi umuntu abantu abasebe beboaster okay yes mayisho njalo ethi abantu abamiqholo abantu ababoostayo all right ukuthi obani kayi namangazike kodwa kuthiwa base bemiqholo lalela iglass ukuthi thini kuwe iglass lalela iglass ukuthi thini kuwe ubusufunda ku Jeremiah 24 verse 15 to 17 chazani lokho nje kukhulunywa ngeglass eBhayibhelini kukhulunywa ngendebe indebe yes ngokweBhayibheli lisho indebe mawufunda lapha kuJeremiah ukhuluma ngendebe ukhuluma ukuthi le ndebe Jeremiah ba ngithe Jeremiah ba 17 Jeremiah 24 verse 15 to 17 okay so lapho uNkulunkulu ukhuluma ngendebe ukhuluma ngokudinwa kwakhe ukuthi uma ngabe ilokhuze ukudinwa kwakhe sothola nechance ukuphuza amanzi mekhuluma ngendebe ukhuluma ngokudinwa kwakhe ukulinganisa ngeglass yes ukuthi mase kugcwele la uzokunika then you will drink from that wrath of God yebo manje nalama ethi lalela iglass ukuthi thini kusho ukuthi iglass ithi ngiphuze wena yebo ake ngiphuza amanzi yebo impela usale suphuza namanzi ngakhulumi kakhulu kuthulekile so hayi lawo waphuza yakusikho kunengwa kwenkosi amanzi yebo so mangabe umbhalo uthi lalela iglass ukuthi thini kuwena kusho ukuthi iglass ithi ngiphuze wena okay kusuka ukudinwa kwenkosi lapho kodwa ngikhuluma ngaleli icala lika Senzomeyo ebese lithi isentence elandela the kind he showed them was not the kind they want uhlobo lomuntu owesilisa akhombisa abazali bakhe akulona uhlobo abazali ababelithanda yes angithi ngezinto yebo akanoma ngiphinde mhlawumbe uyiphinde mhlawumbe futhi angazi nje izezicaca yebo njenganokuthi uma ngabe uzothatha unkosikazi yes ubusu yomkhombisa abazali yebo abazali bathi mabebona uhlobo bafike bangalithanda yabona ke bengithi benga understand all right yebo the kind he showed them yes them abazali was not the kind they want sengiyezwa manje okay ngiqhubekeke so ezinye izinto lezi ezadala ukuthi ezenzeka during the process
mangifunda leli sentence lokugcina bese ngirefer lapha ku Ezekiel 33 verse 18. Yes. So izinto lezi uNkulunkulu akhuluma ngazo ke ngaleli icala zikhona futhi nezinye akhuluma ngazo aphinde la okunye ke lokho kumayelana nokunye la imayelana nalo futhi uthi yabona uNkulunkulu mayithi uchaza ukuthi go unto you. Ish. How terrible it will be. It will be bad for you. Ngamanye amazwi. Mawufunda kuMatthew 11 verse 21. Yes. Mawufunda kuMatthew 11 verse 21. Yes. So ezinye izinto ke lezi uNkulunkulu akhuluma ngazo. Uqala uthi uzokhuluma uphi usenzo uzokhuluma uphi usenzo mawufunda incwadi kaGenesis chapter 4 verse 9 phinde uthi umbhalo landelayo chuthula izinza zakho. Hey, amagama aqinile lawo. Hayi aqinile. Okwakuba ukuzwisa wena ubhlungu uyidonse wena uyizwise wena ubhlungu. Okuchaza lo. Ungayidonsa nje inwele zakho uyihluthule. Yo ngeke. Kunzima. So uma ufunda Psalms 52 verse 5. Yes. Izinto engangitholela mina. Uzowukhomba umuzi onotshwala. Ulokhu njalo uyabona bese yabhala. Ngiyabona kuyakhulunywa bese ngiyabhala. Kuyakhulunywa ngibhala. Ngilale. Kukhulunywa ngivuke ngithatha ipeni ngibhale la eceleni bese ngiyaqhubeka ngiyalala iphakathi nobusuku. Yes. Uzokhomba umuzi onotshwala. Mawufunda kuMatthew chapter 11 verse 21 no verse 23. Yes. Umcako ocakiweyo. Uma kuthiwa umcako ocakiweyo. Yebo impela ngathi lesingayichaza ke le. Umcako ufika ucake. Ukupenda. Ikhona ukucaka ukupenda. Kodwa umcako uhlukile futhi kupenda. Umcako yilo wenziwa ngamanzi. Amanzi wahlanganise wahlanganise nomcako. Kunento ebizwa ukuthi umcako. Okay, yes. Ubusupenda ke lokhuze leyo nto indlu. Yebo. Kuthiwa umcako ocakiweyo. Leyo nto leyo makufika imvula ibuye namanzi. Yes. Umcako ocakiweyo. Sifunda lapha kuMatthew 23 verse 27. Uzokhala. Kusho mina Nkosi yamakhosi. Sesithanda ungezwani. Uzofakabi. Ngizokwenza into engakaze yenzeke. Ngizokushaya uye phezulu. Uphinde uthanqazeke phansi. Sesiside isikhathi. Ngithule. Chaza ukuthi all along uNkulunkulu kade ethule nje. Yes, Ake siyabona kugenqa igonqo kushonwa ngapha nangapha. Yebo. Akubonakala umphumela. Ukuthi kiwapi. Kusho inkosi ke yamakhosi manje ithi sesiside isikhathi ngithule.
ngifuna ukhulume kuqala ngifuna ukhulume kuqala Yes. amaphoyisa awayeke Ayeka amaphoyisa. Okay, maqhubeka. I the Lord will speak I the Lord will speak you will never rest Yo. kusho ukuthi kudingeka ukuthi aconfess Oh, yebo. khona isikhathi la ezoconfessa khona Yeah. achaze u1 no2 no3 Yes. kodwa lokho akusho ukuthi uzobe sethethelelwa ngalokho the judgment is already the judgment is already Okuchazani lokho? Ukuchaza ukuthi noma ngaze angakhulumi. uthi uNkulunkulu uzomenza ukuthi akhulume uthi ngifuna akhulume kuqala Oh. ngeke kuzo wenze intando yakho uNkulunkulu efuna wenze le yakhe Alright, uyakuphoqa ngifuna akhulume kuqala kodwa manje noma ngaxolisa athi ngiyarepenta angeke. It's late ngifuna ukhulume kuqala amaphoyisa awayeke justice system I the Lord will speak you will never rest Yo. Yebo. ingiphatha abhlungu lento yokuthi uzofa kabi Yo. so izinto lezi uyokhathazeka nje ubona ukuthi inkosi Unalo ulwazinyana lokuthi kungani mhlambe engeke azaza axolelwe noma ngathi ucela uxolo. it's because uNkulunkulu uyasonga uyabona namethi chuthula izinza zakho Yes. uthi zizwise wena ubhlungu Oh. uzowukhomba umuzi onotshwala uyabona umuntu mayithi uzowukhomba umuzi onotshwala isizulu leso usuke ekusongela Yebo. Yes. but angazi ke mangase I repent maybe God is merciful angazi but the way ekubhalwe ngakhona la it's very painful Yeah, impela. very painful Yeah. it's very painful manje angazi ke bese zibaningi izinto uNkulunkulu ayeziveza angifundise nangelokhuze angitshele ngokufunda Yes. kule insuku zokugcina uNkulunkulu ngendlela akhuluma ngayo wenza sure ukuthi abantu ngayo yonke indlela bayazama ukumqonda ukuthi uNkulunkulu ukhona he is existing Yes. angazi noma abantu bayibuka leyo nto ngalendlela engiyibuka ngayo uziveza ngawo wonke ama-angle emhlabeni Yebo. ngiyafisa ukuthi abantu bayibuke lento basukume baphenduke bakhonza uNkulunkulu bangathathi mahlayeni iyabuya inkosi Yebo. iyabuya inkosi izolilanda ibandla layo ngibuhlungu kwaye mina ngiyathuthumela zonke insuku ngihlale ngikhala ngalenhliziyo ngithi inkosi wash my heart Yes. angazi sengoneka ngaki ngokukhuluma angazi sengoneka ngaki ngokwenza cleanse my heart Yes. ithi inkosi busisiwe inhliziyo ehlanzekile Yes. lenhliziyo so izinto lezi
ngoba nathi ma Christian asikho akusho ukuthi sisiphephile. Kumele Ngiyakuzwa. kumele sisebenze insindiso yethu siyisebenze sithuthumele. We have to work out our salvation trembling Yes. ngoba we don't know. Singasala silimemeza igama lika Jesu. Izinto lezi ekumele sibhekisise. Yeah. Nami kuningi uNkulunkulu akushoyo akhuluma but I'm not guaranteed. If icinhliziyo yami inokuthile kukuningi kuthandelene lenhlizweni yami, I can speak ngibashela abantu ngizoba irobot bahambe baye ezulwini ngiye somewhere else la ngiyokhala khona. Hey, ngiyakuzwa. So waphinda futhi uNkulunkulu wakhuluma ngaleli ngamandiya. Amandiya. Yes. Amandiya. Wakhuluma ngenation yase India. Ngelinye ilanga. Yeah. So izinto lezi abe specific ukuthi fanele ngiyikhulume. Okay. Kulolu suku. Yes. Eyintweni eziningi ezikhona ezincwadi ema-exercisini enqwaba. Kodwa ungispecialize ngalezi. Ngiyakuzwa. Amandiya. La kwaku around October. Siyazi sonke ukuthi ngo-October, end of October. Angazi end of October amandiya celebrate lento yawo Diwali. Oh. Ayibayibiza ngoDiwali. Oh yes, ngiyayibona Diwali. So ngana le message le. Ziningi izinto uNkulunkulu ayikhuluma kodwa wakushiya lokho. Wathi asizela emandiyeni. Ake ngiqala. Let it happen the way God wants it. Throw it away and let's go to India. Oh. Esho kuwena. Ngavuka ngabhala. Oh yes. Sengiyaqala ke. Stupid people enjoying Diwali. Forgetting your destruction. Who is going to rescue you? No turning back. No turning back. If you go on your wrong way and someone corrects you, you want God to appear to you who you think you are. Ukhuluma ngamandiya ke. Lolu hlobo lwamandiya a celebrate uDiwali. Amandiya ama-Hindus. Ama-Hindus. Yes. Khona enye message engangayithola nje enkosini yathi isitolo sama-Hindus ngingangeni kusona. Oh. Angeni ngiyayibhekisisa isitolo. Mangibone lama-sign akhona noma ngabe ngiphakathi ngiyaphuma. Wahlukanisa kanjani ukuthi la amandiya amaHindu lawa awolunye uhlobo? Avamisa ukuthi abe nesithombe lesisawo. Sinjani? Isithombe lesisawo soNkulunkulu bawo. Oh. Mhlambe ngani uma kwesifazane emihluso ehleli kuvezulimi. Oh. Into ezifana nalamacashaza abo. Oh yes. Ngiyabona tho amaHindu la. Bakubeka eminyango nasemawindini kanjalo. Nokugqoka amaHindu bafaka icashaza. Oh yes. So uNkulunkulu wangitshela wathi nje ngingangeni. I-message nje wathi angangeni isitolo samaHindu. Yes. God knows why. Yebo. Abantu bathanda ukubuza why uNkulunkulu yazi. Yebo. So what is good for me is good for somebody else too. Ngiyakuzwa. Qiniso. Angangena kumuntu umeyithandela yena ungena khona. But inkosi yathi angangeni. Yebo. We don't know, maybe food is defiled. Hey. Yeah.
siyadla ke thina asibali asinaki kanti manje seyikhathini la kufuna sikhulekele yonke into futhi makuthiwa ungayi ngala ungayi ngakhona ngempela futhi umamele lokho ngiyakuzwa izinto ke lezi ngisafuna enye message futhi yamandi ayike la imessage iqala kanje okay kusho ukuthi kuningi okunye engangikubhala so wayesebuyela back to India oh uthi ithi message I'm coming back to you in India for another earthquake inkosi mangabe ithiphisa abantu yes ayenzi leyo nto ingakasho oh yes le message indala kabi kodwa leyo earthquake ayikakenzeki because God knows ukuthi wanginika le message uyazi ukuthi izovela ngaluphi usuku yena le earthquake uzoyenza ngaluphi usuku oh yes ngiyakuzwa then message mayifika kanje kumina ithi I'm going back to you in India for another earthquake kusho ukuthi mayithi another kushuthi khona enye yakenzeka oh yes maybe enye inkulu eyabhekisisa ngithi vele lezi ndawo ayenzeka ama earthquake kushuthi khona enye inkulu ababecabanga abantu ukuthi ayiyona enkulu kakhulu but God is saying I'm coming back to you in India for another earthquake yebo then ngiphaphame ngibhalele imessage it was 28/10/2018 yes ngiphaphame ngibhale ngoba lo muntu wayeshefutheka engikhale ngithi awunkosi hawu baba baxolele ithi message elandela you crying for them I hate them dislocated knee yo uthi uyabakhalela hey ngiyabazonda yebo mighty dislocated knee idolo elikuqulekile yebo yo hayi kubi inkosi yami ngoba ngangibakhalela nami ngifisa ukuthi uNkulunkulu engathi angabaxolela but yena wayazi ukuthi ukushiso yini lokakushoyo mina angazi ukuthi kwenzekane eIndia yebo ngizama ukunderstand indaba ye dislocated knee okusho ukuthi idolo eliphuma kwiposition yalo all right ungahamba kanjani kunjalo angeke ibisithi enye message o emva kwayo le message ngifuna ukukhuluma lokho ngoba inkosi ikhuluma isiZulu sayo mayikhuluma isiZulu ongeke usunderstand yes mayikhuluma isingisi ingakhuluma isingisi uzwe ukuthi isingisi kodwa ngeke usunderstand it shows that God is the author of all languages yes he is the owner yebo actually it's sentencing me igama elilodwa bekuselihle angazi nami uzothini lapho ngavuka ngabhala bekuselihle ibo bekuselihle so njalo bengihlala ngimeditate bekuselihle yini le ilanguage yini isiZulu lesi kodwa manje sichaza ukuthini yebo anganoma khona nomuntu ongachaza ukuthi isho ukuthini leli gama elilodwa
no professor angifuni bezulu ukuqamba mhlambe amanga. mabe ngase bachaza ukuthi kusho uthini bekuselihle. So uthi B Joshua meditation brings revelation. Oh yes. Omunye ngathi uluku quote lo muntu that evil person, that evil prophet, evil as he is, as he was, uNkulunkulu kodwa wayemsebenzisa because worried ngezimvu zakhe lezi. Oh yes. uNkulunkulu ke unjalo. Yes. Bakhona abafundisi ababi. They preach the word. Siyalalela sithathe senze. Izimvu zohamba ziyezulwini yena uzoyesogwini. Eish ngiyakuzwa. Menga repenti kanti kunzima ke repentance. Ihamba ne price. Yebo. And siyabathanda futhi no shortcut. Yo. Bekuselihle. Mangabe ngiloku ngimeditate. Ngoba ngifuna irevelation yokuthi lichaza ukuthini leli gama. Yebo. So inkosi bisiyangitshela ukuthi hayi. Kumbula esikoleni nifunda. Igama you used to break it down. Ukuze uthole meaning yalo. Okay. Then sengiyalifuna ke mina. Mangilifuna ngithi ekuseni okuhle. Ngaqala ngacabanga ukuthi lisho njalo. Ekuseni okuhle. Ay ngibhale. Njengoba ngikreshile nje. Otho wathi hayi ku wrong. Kuqale kwathiwa bekuselihle. Yes. Ubelo ngimenze njani njengoba sengithi ekuseni okuhle. Yes, kusulahlile. This has to do with good morning. Oh. Ngiphinde ngimeditate. Meditation brings revelation. Kithi enkosi ngithole wrong. Okay. Ube yena kusho ukuthini? Ngizomthini ulobe. Ayi ngimeditate. Kithi inkosi yini le? Awungitshene. Ngoba aleli gama ngiyalifuna angilitholi. Ngiloko ngiyasebenza ngizimsebenzi yami ngiyakhuluma. I used to speak God like njengoba ngikhuluma nawe. So ngiloko ngikhuluma ngithi inkosi awungitshene yini? Bekuselihle yini le igama leni leli angilitholi mangithi ekuseni okuhle ngirong futhi ngilithathe part nendawo nali uqale ngobe mina ngizothini ke kusho ukuthini ay kuze kuthi ngesinye isikhathi wangitshela yena ukuthi lisho ukuthini bekungukusa okuhle. Yo. Okay. It has to do with good morning. Eish sengiyezwa Angithi kubona mawuthole izindaba ezinhle. Yebo. Esizulwini siyesithi kwasa ngokunye. So you feel it's a good morning. Yebo. So inkosi bengichazela ngalelo gama ke. Yebo. Then bese kuthiwa it's a new dawn. It's a new dawn. It's a new dawn. It's a good morning message. Yebo. Sangiphindela back to India. It's a new dawn, good morning message. Oh, yebo. India futhi. The people will be blessed. But not the people will be blessed but must worship me. Lo me we capital letter. Oh yes. U M. Yebo
It's not me bakwethu kukhulunywa ngami. Yebo inkosi. We're talking about God. Yes. Must worship me, the Lord, uLord, uL ubhalwe nge-capital letter, Almighty, u-A uyi-capital letter. Only me, no me, u-M futhi uyi-capital letter. Oh yes. Corrupted people. Usho njalo uNkulunkulu ngabantu base-India. Yo. Uthi they are corrupted. Oh yeah. Yes. Aphinde that Indonesia. I hate that Jakarta. Oh, okay. Corrupted people. Indonesia, I hate that Jakarta. Jakarta is in country futhi. Angazi noma i-country noma kuyini kodwa nakho kuse India. Yes. Then ngiyazi ukuthi ngiyawathanda ama-podcast futhi ngiyawafunda ama-comments abantu. Yeah. Ngiyazi futhi ukuthi abantu baye bakhulume basho ukuthi uNkulunkulu, God is merciful. Yes. uNkulunkulu ngeke azayenza into embi. But uNkulunkulu uyayenza into embi. Uyayenza uNkulunkulu into embi. Mase dini uyayenza. Funa singayikhohlisi. There is heaven, there is hell. Omunye kuzothi angekho vele professional ngeBhayibheli. Khona iparadise, khona iHades. Yes. Lezo zindawo ziya exist. Yes. uNkulunkulu wazidalela amadimoni akhe. Yes. Le ofika ushe khona wazidalela amadimoni akhe. Amadimoni ayingelosi engalalelanga wayiphosa lapha. Manje thina abantu masidecide ungamlalela uNkulunkulu sigcina sile lapha sayosha. Oh yeah. Manje ke uNkulunkulu akabi nomusa mawusuhambile emhlabeni uloku uqhubeka wenza into wrong kusho ukuthi iwrong lendiyeke. Oh. We cannot abuse igrace kaNkulunkulu. Oh yeah. Siloku sithi God is merciful. uNkulunkulu nje God cannot do God cannot harm us. Kukangaki kwenzeka ama-earthquake, kukangaki isiphepho sango 2021 khona lesi sabasibi kakhulu la KwaZulu Natal. 2021 between 21 no 22. Sasisibi kakhulu kwafa abantu. Leyo nto ucabanga kusho ukuthi iyayiphuma out of the blues. If uNkulunkulu ediniwe angenza noma yini. Oh yeah. Abantu abayi understand leyo nto banga abuse igrace kaNkulunkulu bazoba happy benze noma yini la emhlabeni because God is merciful, especially ama Christians nawo lo mkhuba sinawo kakhulu. Sicabanga ukuthi uNkulunkulu uyadlala senze noma kanjani because ngifuna ukufaka ihappiness ekhanda because ngifuna ukwenza lokho ngifuna ukwenza lokho ngisafuna ukuphila impilo yasezweni bese ngithi God is merciful uNkulunkulu ubheka inhliziyo. So end up asilenda elokuzeni esihugweni. Ngiyakuzwa. Njengoba kwenzeka ama-earthquake kwenzeka iziphepho ezinkulu lezi uNkulunkulu athe zizokwenzeka zizojwayela ukwenzeka. Wangitshela long time ago ukuthi iziphepho lezi ka 2021 22 maphosisa impela 2021 2022 sasezenzekile. Wathi zizojwayela ukwenzeka izinto ezizohlala zenzeke. So it's a right of God uNkulunkulu suke ediniwe. So abantu bangathathi for granted izinto zikaNkulunkulu. Angibona ngathi basuke benze ubungane nje mawusolo usithi God is merciful, God is funeka sihambe right. If kwenzekile waphazama endle buya ngokusheshsha uthi Nkosi forgive me. Yes. Nakho sengisuke ngenza kanje. Not ukuthi sithi nje
ayiyangwarisha le. Ngiyakuzwa lapho. So Futhi nje ingicabanga ukuthi ibe uvala le ATA wakhanda iHades neParadise. uyabona Akususathane wakhanda iHades. Isihogo sikhanda ngosathane. Okusho ukuthi uNkulunkulu angenza noma ngabe yini uma ngabe wakwazi ukukhanda isihogo. yebo Obvious for amademoni. Okusho ukuthi angenza noma ngabe yini. and yena maye esogweni uJesu uyaye esogweni Yes. mefuna ukuyokukhombisa ukuthile ufuna ukubone lokho because sakhanda uyena indawo yakhe isezulwini kodwa mayifuna ukukhombisa okuthile la uyahamba afika avule lapha ukukhombisa Yes. manje abantu angeke understand so le message ke yase India iqhubeka la Oh yes. la kuyiphupho kuyiphupho la Oh. umuntu uyamemeza uthi hey wePaul lusa izinkomo zika baba hamba uziphuzise amanzi uzise edlelweni yathi ukukhona neinkomo nje sini Africa is a magic changing so quickly South Africa you are lucky someone stand up for you I am not a mere man I am God Oh yeah. with a capital letter so la khona inkomo nje eziningi zidla so bese kufika le message ke le ngiyibhale ke egcineni uthi I'm not a mere man I am God Oh yes. so whoever owenza umsebenzi kaNkuluNkulu agadi inkomo zenkosi Aluse kahle. aluse kahle Oh yes. ewe awenze kahle umsebenzi wayo ahamba ezisedlelweni Yeah. uNkulunkulu yena uthi he is not a mere man he is God Okusho ukuthi thina eSouth Africa usithandile. Singasho njalo. usithandile though sibabe sinje Yes. but ikhona inhlaso yokuthi we will if we repent Yes. because this is the warning for South Africa for Africa njengoba Africa is a magic maybe Africa izoshintsha ne South Africa izoshintsha abantu bazobuka ngenye indlela baphenduke Oh. njengoba esho ethi abantu bami ababizwa ngegama lami Oh yes. Bazithobe. Yes. Yebo. baphenduke Yebo. manje uthi yena ngiyozwa I believe mangasa abantu nje ke babhekisisa lento because Yes. ukufa sesifa like nothing Hey, cha iqiniso lelo, qiniso impela. Ngiyakuzwa. ayisho leli phupho so ngangeSamuel engathi ngiyodayisa ophethe ibhakede lombila othile someone carrying a bucket of mealies for me to sell ngiphethe ibhakede lombila ngiyodayisa ngiyafika endaweni yokuqala khona Yes. ngiye endaweni yesibili ngifike ku found mangiye endaweni yesibili ngafika kukhona futhi ngaya kwesithathu mangiya kwesithathu sekuqhamuka lo muntu wesilisa Yebo. ungaphansi kwami ngiminyaka ngiyambona umfana ngimile la nebhakede lami lombila ngisafika Yebo. anyway angikaze ngudayisa umbila Oh. kodwa ngimi la nebhakede lami lombila bese
lo muntu wesilisa anginike incwadi Yes. ipheshana nje already ngiyazi ukuthi leli phepha liphethe it's uyashela Oh. angisho kanjalo Oh yes. ngilithathe leli phepha ngiyambona ukuthi uyingane ngilithathe leli phepha ngilokhuse ngingayifundi lencwadi Yeah. ngilithathe ngiyazi ukuthi uyashela ngilifaka emlonyeni ngilidla mangilidla leli phepha hayi lidleke nje ngilidla Yes. ngapha Hawu. uyazi ukuthi isho ukuthini le nto Cha. akulula kodwa kulula futhi uma ubheka encwadini ngicishe ngathi ngine understanding inyana kodwa mhlambe ngisho kodwa wena uzoyi correct awuyisho lo muntu lo oproposayo oza nephepha is either inkosi noma ongcwele ukunikeza izwi uyalithatha uyalidla ya kunjalo nje oh okay nansi indaba mncane kunami oh mncane kunami manje mayimncane ngiyabuza ke enkosini because ezinye izinto ngempela afuna it's a revelation ubuyele kuyena futhi uyoza ukuthi indaba bemncane kunami yes ngiyabuza ukuthi Nkosi indaba ingane kunami yangishela yebo ngithatha iphepha ngiyalidla okay ngase ngiunderstandile ke le part wamncane pho kunami kanjani wena Nkosi ngabe umncane ninginami so uNkulunkulu uyakhombisa ukuthi great as I am I can stoop down oh yes shone phansi einganeni zami akithi kumbono ubaba yeah njengoba ungaka enganeni ukuze uguqe phansi ucishe ulingane naye oh yes ngoba ufuna ukukhuluma naye oh yes and noNkulunkulu naye wenza leyo nto yo very powerful then incwadi njengoba kwakuyincwadi yes engishelayo ake ngiqale la umncane nginami yes mangithi mncane nginami kusho ukuthi do emkhulu uNkulunkulu yes great as he is but he is very humble yes umuntu humble uphenduka abe ingane uthi mose uyithola mhlawumbe in background yakho hawu lo muntu lona njengoba nje is nobody kodwa mose uthola umnyombo wakhe lo muntu umuntu omkhulu kabi ish kodwa ngonxa uthi awazi wena uqhamuke nobody hey yes so ngazibuka mina ngathi mina Nkosi buka mina ngizibone ngimdala hey I'm not humble ngibe mdala mina ngambona ngathi uyingane ish the humbleness of God yo iyakhuluma impela kakhulu so mangabe enginika leli phepha ethi angilidle yes enginika lencwadi engishelayo ngayo yebo umuntu mayekushela usuka ekhipha amazwi asenhlizweni yakhe oh yes obvious lo muntu okushelayo usuka ekuthethe uyakuthanda yebo yike nje kakhulukazi usuke angakusho konke okuningi end of the day end of the sentence uzothi ngiyakuthanda ilamazwi yebo ngiwathatheke leli phepha ngilifaka emlonyeni ngilidle shuthi manje wena uyavuma yeah so I review iyalapha kuleli Bible eBhayibhelini njengobusho ku Revelations 10 nale yako konke ku Jeremiah lapha la uNkulunkulu abanika khona amazwi wathi abawadli yes wanikwe ama scroll bawadla yes so kumina kuqhamuke
as if umuntu ongiproposayo ngalithatha iphepha ngalidla. Yebo. So uNkulunkulu unendlela zakhe zokukhuluma Yo. zihlukene ziningi, ngendlela esimanga. powerful. Wayekhombisa uthando lwakhe. Ngikukhethile ngiyakuthanda. Wayisho njalo kuwe. But for the people, abantu bakhe. Yebo. Abantu bakhe into ehlala ingwarisha ngithi Nkosi abantu bakho. Uyazi ngisho ngihamba emall ngimangibuka. Ngithi Nkosi wathi awukufuni lokho kwenziwe lo muntu awukodwa baba. Kodwa izothi wani ngithi ngiphendukela ngala nangomunye ngithi awunkosi. Buka nje abantu bakhe indlela abalahleke ngayo. I'm always worried ngabantu. I'm always worried ngekhala. I'm always worried ngama friends wami inkinga esibhekene nazo. Ngihlala ngikhala enkosini ngithi uNkulunkulu sikhumbule. Sikhumbule. Oh yes. Nakele. Kunake imndeni yethu ingane zethu azifuna ukuphenduka. Khala uthi Nkosi lesidumbu mangase kuze lo muntu athule eyilolu hlobo uzoshonswa phansi umphefumulo uyapi baba abathandiweyo bethu siyabafisa ukuthi bahlale embusweni kaNkuluNkulu. Yebo. Izinto lezi sikhalelayo uNkulunkulu uyabuza ukuthi bapha besifazane. Yes. Abalilayo. Simele ukuhlala esikhala. Sikhalele izwe lethu. Sikhalele uhulumeni, sikhalele yonke into. Everything is upside down. Kodwa we trust our God. Yebo. Ukuthi uzosisiza. Njengoba sesiveza ngalolu hlobo ngayo yonke indlela. Yes. Izinto zizokwenzeka. That's what we believe in. Impela. Cha. Yazi nje engikuthanda kakhulu kuyi message yakho yonke izinto kakhulu uNkulunkulu akubonisa zona. Ngithanda le part le ukuthi uyakuye uyombuza la unga understand khona. Uyakuye uyombuza. Sinenkinga la entsha ikhona impela nje. Yokuthi uNkulunkulu ufike a reveal something emntwini. Bahambe bayobuza kuGoogle. Bahambe bayobuza ku YouTube kuba prophet abathile abachaza amaphupho nembono. Kanti imessage ubuyithole kuNkulunkulu. Uyena owazi meaning yale message akunike yona. uGoogle ngeke nje azayichaza. Uzokayichaze ngenye indlela uhambe ngoGoogle uthi ufuna ukuthola uyayithola iclue yena. Kwesinye isikhathi uhamba uyakutshela enye isource njengenye indlela yile nakusa ngithola kwamanye amasource manje yebo. So kanti mawuye enkosini lokubuza ukuthi kodwa baba yini le. Yebo. Yini le ngicela ungitshele ngoba manje angazi ukuthi yini le. Yes. Kugcina kuqhamukile. Yes. Ngoba uNkulunkulu usebenza ngesikhathi sakhe. Hayi njalo. Hayi njalo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga ngemessage osilethele yona asethemba ukuthi izofinyelela endlebeni ezifanele ende futhi bezwe. Ikakhulukazi baphenduka abantu babuyisane neNkosi uJesu Kristu. Angicabanga ukuthi ubungaba nesikhathi sakho nje usuke from eThekwini uze eJoburg just nje ukuzo waste isikhathi sakho nje ukuthi uzokhuluma ngabantu nje. Uze ngoba ngempela uthunyiwe kune reason ende kuyaphuthuma kusele nje kumuntu ayozwa ukuthi yena mayesezwile ukhetha kuphi. Mina ngithi ke nje uma ungakamamkeli uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakhe ayengixoxele akukho kunye ukuphila akukho. Noma ungabiza mapha amanye amagama khona emhlabeni amakhulu aziwayo bonke bafa bazange bavuke. Uyedwa wafa wavuka ogama lakhe liuJesu Kristu yena yedwa uyena futhi wadala umhlaba nezulu bonke laba abanye abadalanga lutho. Uyena futhi ophila kuyinguna phakade ende futhi yena uthi ngiyindlela neqiniso nokuphila akasho ukuthi sizindlela namaqiniso iyodwa indlela neqiniso nokuphila uJesu Kristu. Thatha uJesu isikhathi sisasekhona ubuyisane naye ngeke uzuyisole mhlawumbe namazi ogcina sesayivala ke manje. Amazogcina yebo bengifisa ukubhekisa
kumakholwa yes abantu abakhonza uJesu. yebo Ngiyafisa ukuthi siziyeke izinto. Lezi zinto esichazele zona ukuthi asiziyeke, ngiyafisa ukuthi nenze ngawo konke kusemandleni thina iziyeke. yebo Cause akuyuba mnandi kumuntu makukuthi iqiniso ukuthi iQtex le makukuthi ngakufaka esihogweni uvume ukuye esihogweni ngokufaka iQtex nje eish umntwana kaNkulunkulu. yebo Khona izinto ezincane ekufanele sibhekisise senze sure yebo singene ngesange elincane yebo ukuze subone umbuso kaNkulunkulu. Ngiphinde futhi ngibhekise kubefundisi nakubantu uNkulunkulu reveal kubona imbono. yebo Khona abaningi abantu uNkulunkulu azembulayo njengoba manje sisesikhathini la uNkulunkulu ezambula ukhuluma kanjalo kuAmos. yebo Uyazembula ngendlela esimanga. Kodwa irevelation engiyitholile mina akuyona yodwa engimi ngayo. yes Khona nabanye abantu uNkulunkulu reveal ezinye izinto engafani nalezi azisho kumina. Uyazi ukuthi okunye ngizokuthola ngendlela. yes So ngiye ngikuthatha okushiwo yilowa mangibona ngempela uNkulunkulu okhulumayo lapha. Ngiyakuthatha kunjengoba kunjalo. Angisho ukuthi ngoba akakhulumanga kumina uNkulunkulu angizukuthatha. Cha. Ngiyakuthatha ngoba uNkulunkulu okunye uthi uyokuthola ngendlela. Uma ungakuthathi you will have many revelations but you will miss ngento encane. Because there are so many people uNkulunkulu reveal into ezinkulu kubona but their dress code is terrible. oh yes ngiyakuzwa Kuyakhulunywa. Maybe they are waiting ukuthi uNkulunkulu azakhulume kubona. I don't know. Maybe uzokhuluma kwena, maybe ngeke akhulume. What if engakhulumanga kuze kube sekugcineni abese kukhombisa athi nange ngangimbekile nje nange. uyasho ukuthi bakhona oMoses ngibabekile. Yebo. So izinto lezi ezishayayo. It's sort of pride. Yebo. So whatever olukhunywa makuthiwa lokhu ku wrong. Ngisukela Nkosi ngempela ufuna ngikuyeke. Asikho ukuthi ngizolinda uNkulunkulu azakhuluma kumina. Nguzwa kahle. Yeah, so that's it. Siyabonga kakhulu ma. Siyabonga nje ukuthi ukwazile ukuthi ufike, siyabonga ngemessage oyidlulisile engathi inkosi ngakugcine kubusise. Ivikele nomndeni wakho, ikuvikele nawe nje kakhulu, iqhubeke futhi kusebenzise. Moya ngcwele nje ande kuwena nokudlulisayo futhi kwamukeleke ebantwini, siyakukhulekela nalokho. Mhlawumbe ukuthi uma ngaba una inkinga ngama phone number noma nje ukuthi utholakala kuphi kulabo abazodinga ukuthi bakuthinte. Yes. Ngina bangangithinta ku WhatsApp. Kakhulukazi ngoba ifoni angimnandi kakhulu ukuyilokhuza ngiumuntu ngiyasebenza. Yebo. So angeke ngibe naso ithuba eliningi kodwa ku WhatsApp ngiyakwazi ukumphendula umuntu. Oh. Inamba It is 083 yes 512 49 yes 25. Okay. Hayi nami futhi ngizophinda ngibhale lapha phansi ukuze bakwazi ukuthi ababukeli bayithole. Hayi nami ngibonge kakhulu, ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungiphilele lithuba. Yes. Lokuyidlulisa le message, maybe mhlambe nangwazanga ukuexpressa ngendlela ebekumele ngabe ngichaza ngayo. But lezi zinto spiritual. Kangangoba mhlambe futhi noma ngingazichaza kwenye indawo hleze ngoba sengikhuluma okunye hayi lokho. Oh yes. Ziningi kuningi. uNkulunkulu uyakhuluma. Yebo. Hayi once again siyabonga. Sibongile. Siphinde sibonge nakwena mbukele ekhaya, inkosi kubusise igcine, please ulike, ushare, subscribe. Sanibonga nje kakhulu ngakho konke kuhle nikwenza. Inkosi nibusise ngomsa wayo, asiphinde sihlangane kwi video elandelayo. Amen. Amen.